Hey, yo, it's your boy Am. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, ngizomphethe uNosipho bringing umuntu wakhe uMyself. Let's get into it. Sanibonani, igama lami nguNosipho. Ngize kule show because ngidinga usizo lokuthi ngilahle umuntu wami. Angisayibona into engiyihlelele because akavukelwa ngapha akasebenzi. So ukuthi ngimlahle eshowini kuzongisiza ngoba violence. Hey, yo, it's your boy Am. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. As I said to you guys earlier on, ngizomphethe uNosipho nomuntu wakhe uMyself, right? Amnandi. Ngimnandi uyamazi lo muntu engihamba naye. Anyamazi umabhebeza wami lo. Hlala naye endlini. Nihlala nonke? Oh, okay. Nahlangana kanjani wena nomuntu wakho? Amabhebeza ngamthola nje estradini naye. Beka eshop. Angashashayela yena vele. Kwaba mnandi. Kwaba mnandi. Nesikhathi singakanani nizwana? Kona sisikhathi eside ngahona. Oh, into eqale nje Into eqale nje la ema-round. la around. Yini oyithandayo ngosisi? Sister kangathi mangimbheka ngabona i-type yami yabo. Vele mangithi ngiyachuba naye hayi umnandi nasendlini naye njengoba sihlala sonke. Oh, bese nabona ukuthi nihlalisane. Sure. Nihlala kuphi kini noma kubo? Sihlala emzini. Oh, lapha kini. Sure. No, okay. Lesi singapha angitshe ukuthi uthandani umuntu wakho. Okay. Ngithanda nje ukuthi uphansi unobuntu yena. And asasebenza futhi kakhulu bekumnandi yazi. Bekasebenza? Yeah, bekasebenza akasasebenzi manje. Yeah. So yonke into beyimnandi. Yeah, lapho bekumnandi kakhulu. Manje kusebenza wena kuphela. Kusebenza mina kuphela. And uhlala kubo. Yebo. Wakuthuthelani kini? Uthando la kuthuthisa noma? Ngathuthiswa uthando. Oh, okay. Yeah, ngathuthiswa uthando. Okay. So ungamchazela ubhuti ukuthi umletheleni kushow ukuthi singamchithela isikhathi. Okay. The reason ngilethela Myself ukuthi ngizokulahla. Ngizokulahla because angisayibona into engiyihlelele. Yabo. And wesiphatha ngithi ngini. Sengikhathele naye indlela ophatha ngayo nomntanami yabo. Unempi nje nama anger issues engawazi ukuthi awani. Ukuthi awusasebenzi or ini. And nje ngiyakusola ukuthi khona into osoyibhema nje into indlela oyenza ngayo. Alikila ngelingandlula ubuya ngo5 mile ngivuke. Ngikhulumela into engingazizwa nje so ngifuna ukuyeka futhi. Kanjalo nje uzongilethe emakhamereni for uzongitshela le nto leyo. Angithi mangingakutshela like isikini uyazi kunjani indaba khuzi. Iyo, une plug. Yini udla le nto lena mengidla. Udla ini konje wena? Mina ngidlela ukwayi. Oh ayi okay. Mina ngudla kwaye. Awunenkinga. Manje usho songaze ngilethele emakhamereni for Yabe ngifuna ukuthi bazi. Abo bani? Hawu bathu angithi ngiyasho ukuthi mangingakutshela sithu uzoyenzani? Kuwena Ngicela ufuna ukwazisa ungangoshela abo bani? isikhathi. Ngifuna ukwazisa wonke umuntu. Wonke umuntu. Yeah. Wonke umuntu musibeka ngekho masicala uthando. Yeah, namaka bangenile phakathi because bebasibona ngithi noma ushayela estradeni bebabona. Kahle kahle ngifuna ukuthi bacace nalabo bazozama ukumshela ukuthi uyinkinga. Anosipho mina ngibona ukuthi right. Yini Right. No, angishapo ngikhathele. Ayine plug. Nosipho into yenza ukuthi umdambe ukuthi akasasebenzi nje kuphela. Like since aqala wayekela umsebenzi wavele waba nama eng. Uke washaya umntanami like wamphonsela etafuleni ekhanda. So like ngihlayelana nomuntu so Unama anger issues. unama enga issues angazi noma aqala ukuthi ulahlekelwe umsebenzi orabuya kude khana waveza. Abakhuzi nakubo like nje vele ku wonke umuntu ayithulele so ngcono ngizabele lana ukuthi ngife. Ngixolisile. Ukuxolisa mara so yenze kayingaki? Sina 7 months mara mhlambe ube right 2 months. Ay. Ngisazi ukuthi kumele ngixolise. Utshontsha imali nokutshontsha imali yami kuyangikhathaza. Unokutshontshela imali. Uyayitshontsha shem. Uthi uyathemba ngithi ubeke endlini sihlala sonke. Akakumithi nawe uthola cleanile umthola nje. Endli ups and downs so ngikhathele. Uthi akayenzi next. Akayenzi next.
Kumele ngibuye uwe ngicalele phansi ngikline ngipheke adle aphume. So kufanele ukuthi ngigade iroom lakhe rekubo. Ngapha ngwashela wonke umuntu. Yo. So nje vela ngisuka umuntu othanda ukukhuluma so bengifuna nje ngoba abazi nokuthi hayi uyaqembana. Ngangakhipha le week lengoze la. Hayi mina ngazi ukuthi yini inkinga yakho ngoba manje lento le besingayihlalela phansi siyilungise. Sayingakhi, sihlalela kayingakhi. Umuntu mamthanda mose Hayi yambekezelela. olami luphelile bhuti, selihleli komunye ubhuti. Usiyabonga. Kanjalo nje. Yebo. Uzongitshela ngosabonga. Kahle hle ungilithilela ukuthi uzongitshela ngosabonga. Angithi yena ngiyambona ngoba uyasebenza kuzoba ngconywana. Uhlale kahle udlale into wayo udlayo kwayo wakho. Afisa ukumbona lo sabonga. Uyamazi lo ngilethayo ngithi uba. Oh nyamazi. Uyambulisa ngithi Nesibindi vele uyangilahla vele. awunaso wena isibindi. Mina ngivuma Ngaba uphi ubani? Okay, niyayibona ke into engiyilethele kule show. Mama yokuthola. Angizwa. athanda Hayi mina ngisakuthandi. manje noSipho bowukhuluma ngendaba yasembhedeni nakhona uthi akasaphefoma Empedeni kuwe singihlalelani nobhuti ongavukelwa ngonini ngiyabamba bamba into engekho. yini causa into Ilokuthi ubuya ngo4 balibela round. Ngisuke ngibuke isipini. Uspina ulethi ne cold drink nesinkwa. akaza alethe next Akalethi nix. Yikho ngithi maybe ngigade iroom lakhe kubo. Aisha. Nosipho baby. Konto bengifuna ukutshela kana sonke lesikhathi. Ayiyabona ukuthi isikhathi sokuthi ngikutshela yabo. Mina inkinga yami ngiyabhema. I-stress yabo. Bhema ama-drugs. Ngazi ukuthi wena ingenela kanjani lento le engikutshela yona manje. Bengiyibona so angeke ngikhona ukuyibekezelela ngiyathi. so awukho surprised into akutshela yona Hayi ngithusa. nokuthi imali yakhe ilahleke bowubona vele Bengibona nje vele ukuthi hayi indlela ayenza ngayo. Isukaphi. Ngapha kahle. Ngiphekela ihala nje. So ngcono ngibuyele ekhaya. Manje bazothina ekhaya. Kini? Bazojabula orusho kithi. Shithe Uma mama ngikhona wangikhuzisa ukumbekela. suka nje vele. ingakayi ekudeni Ingakaye kude nje wathi akayiboni ke le. Ngikhona Ngapha uyabhamba ana. Yo. Ay. Nami ayikho into engizoyenza ngoba ngijole ngenkani yabo. Yabonga. Mangathola i-counseling. Yabona yikho ngilethe Uzongihambisa wena. No bazokusiza. Abo bani? Khona la kushow angithi basiza abantu. Ishow eyakho uwo ungilethe kushow. Yes for ukuthi kusizeke wena. Ngibani nje ngifuna ukusizwa ishow. Hayi uzohlala ke unjalo bhuti. Yazi Sengenzela inkinga lamantombazana yakho, angakuqoma yini? Ukuthi ungilethe emakhamereni for uzongitshela wonke lo shit ongitshela wona. Yambo ukhuluma na kanjani manje? Yabo ngabonga ngilithanga la. bezophela njani kube bangigilishanga la kusho Besobona khona ukuthi kwenzakalani. Hayi mina manje ngishaya. anikhona ukubona ukuthi kwenzakalani athi ushapi nosisi Sister man ngizozama ukunderstanda nawe noma kunga-understandeki yabo. Mara ngikholwa ukuthi mina uzongilahla. awukholwa ukuthando leni liphelile noSipho uthini ngale ndaba Hayi ayisho mina luphelile ngeke ngize ngitshintshe nomqondo. uzicabangile wazi Sengiqedile uyangikhathaza. Mm. Ngathi umntwana la kusho singikade umntwana first born yami. Sure. and nokuthi aku-abuse vele into right too Ngapha uyantshontshela imali. Nginongabi nemali yokugibela ngisize uye usabonga. Yena libela thi so ngifuna ukumazisa nje. bowuzomazisa nakhona ukuthi nosiyabonga Bekumele azi vele ekugcineni ngoba usiyabonga ngiyayibona ipotential angithi. Hayi Nasipha ayikho into engizoyenza nami ngiyakuyekela ke nosabonga wakho akuphathe kahle lo sabonga nyana wakho ngoba nami ayikho into engizoyenza nami ngizozichubekela ngempilo fele nami umnandi ngimnandi yini into ogcina ufuna ukumtshela wena Into yokugcina ngithi ngathi angathola usizo. ufuna athola usizo into eyifunayo Ngiyadinga ngithi nami ngumuntu kumele ngimcabangele omunye umuntu. Because akusimpilo le. okay Isikhathi sihambile phela sikho bancane sibuyele emuva.
ngiyabonga ukumazi but ngifundile endleleni so angeke ngibuyele emuva Sekuphelile. Okay. angangilinde ematekisini angangilinde azongigcemeza yabo sengcono ngoba uyazi ukuthi whatever happens kimi like kuzowazi ukuthi uyi Mas uvumile ukuthi ingaphela lento le. awumazi lo muntu uyagula Uyasho ukuthi khona manje uya actor. sabi ikhamera uyagula ekhanda lo muntu uyagula ekhanda lo muntu bheka manje akamhlamba kasizwa nosisithini uyasizwa Yanizwa ukuthi nzini uyayiyela nawe. Ungazi ukuthi uzobuya nini labo nto obuyiyela. Mafeli mina nisipha ngeke ngikujole ngenkani yabo. Ngoba uthando lokujolana ngenkani alukho mnandi. Akusuthando. Ngiyabonga ukuthi nginikezile isikhathi sakho. Ngiya-accepta shame nami ngizitholo wami ozongithanda ngile nto engiyiyo yabo. futhi basazoliyeka ngcono uqala uzilungise kuqala Ukuzilungisa ngizilungisa hayi ngesikhathi sakho ngesikhathi sami. Ngisa-enjoya le nto engiyidlayo. Okay. Imnandi kanjani? Yo. Ngifuna ngikuzwise. Thi mina ngiyivala ke side lami angisomtshela into athi ufuna ukutshela. ngibonga nje ukuthi kuphelile It is what it is before it was what it was. Your boy Am. Don't forget to like, subscribe and share. We are.